Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile ucofoze usubscribe, ulike, uphinde ushare le video. Engane zakwethu, inyanga yodumo uKing Bhaka iphumela ubala yabhekana ngqo nezinto ezithinta abaculi bakaMaskandi okanye izinto ezithinta umntalabho kaMaskandi. Futhi yaphinde futhi yachazela abantu ukuthi kusuke kwenzakalani la emculweni kaMaskandi uma kuvela izinto eziyimntalabho. Ngale ukhuluma kakhulu-ke nansi inkulumo yenyanga uKing Bhaka ngesikhathi ithinta udaba lukaMthandeni, uKhuzani, uMbeje kanye noMayogathi. Kanti-ke akhohlwe ukucofoza usubscribe. uMthandeni uthe ama 70s nama 80s fuck off. King Bhaka uthini ngalokho? Thini ngalokho? Cha, ngiyayithanda ke leyo. Ngoba kusekhona omgqumeni, omtshengiseni kwakuthi mase into iba serious emculweni, mase beyakhunjuzwa abantu. Kuthi hayi ngoba kuliwa. Kuyadlalwa indlela ekungcwekwa ngayo. Kukhona uthi mawuthi uyangcweka bese uqinisa isandla ligcine lopha, kodwa ngisho nje emgangeleni ikhona into yokungcweka, kodwa mase siyaqina isandla. Lapha ya ngizokutshela iqiniso mina. Ingcenye yenkulumo yakaMaskandi leya. Lapho usuke nawe uveza ubuqhawe nomsizwa nokukhombisa ukuthi uyaphambili. Kodwa kuyenzeka uthi uveza umsizwa omunye umuntu ngampela bese ke lishayeka ngampela ikhanda. Kodwa leya ngoba uMaskandi iyingcenye yokudlala, ubekusadlalwa, nothing personal, nothing serious. Izwa ngami uKing Bhaka. Uma ethi ma 70s ma 80s kuseyindlela yokudlala. Umehluko sengenzeka ke mhlawumbe ukuthi indlela adlale ngayo mhlawumbe itiming, kodwa lapha nothing personal, nothing futhi serious. Nawe futhi othatha leyanto personal, fuck off. Fuck off. Izwa ngami King Bhaka. Fuck off. Mina bengizosho ifana nalento leya eyashiwa uKhuzani lapha ya elokhuzeni eRadweni ethi umculo wakhe awuqube nagogo namqhiliba. Leyanto yayingekho personal, kwakuyindlela yokungcweka insizwa. Ungcweka, you throw those weights ngale nabo they throw those weights bese ukuthi ke wena ungcweke itiming yakho uyimise kanjani. Khona nje isono la ethe umfana engcwekela abantu bayithatha serious wa-affecteka umfana, and into zami kuhlunga le mfana because bengibona bayamthanda abantu. Lekuthiwa ubani uMayogathi wakhuluma iqiniso. Iqiniso nanamanje okuyiqiniso walona mangabe selixolisa. Uxolisa kanjani iqiniso? uMayogathi wayenza interview somewhere uthi umuntu omvezile uMthobisi Welanga. Mthobisi Welanga. Yanto yayiqiniso and honest. uMthobisi Welanga umveze from ground roots. Waqala empost uthema emveza wasebonwa uMbeje. uMbeje waseyatalapha nalo watalapha yayisiyanyuka ibrand yabo. Kodwa umuntu omvezile uMthobisi Welanga. uMbeje wayengekaza mbone makuthiwa kavezwanga. Uveziwe. Uma ebonga umuntu omvezile ukuthi nanga umuntu ongivezile, bathi unamanga uMbeje. uMbeje kuMayogathi imbangi and ukugconana kwabo bekubakhulisa bobabili. Uyimbangi lo. Awukwazi mawenza i-interview uyoncoma imbangi yakho uthi hey imbangi yazi ngitalapha kamnandi, iyangitalapha yazongibeka la ngikhona. Buphi ubuqhawe bakho nomsizwe bakho? uMayogathi lapha wamosha mayexolisa. Kwangimele yena understand abalandeli bakhe ukuthi bayamthanda, kodwa futhi bayamthanda bese yenza samdlalo phatho serious. Athi nje lalela la uMbeje mina
isitha sami leso la emculweni umbheje ngizomtalapha bengeke mina ngikhushule umbheje amgcone nombheje uphezulu kodwa vela amgcone nje athi bengeke ngikhushule umbheje ehlule ukuyikhuphula yena uyabona mbheje ngizokutalapha mfana angikhushulanga wena yimina manje ngizokukhuphula mbheje kwangimela sho njalo thina siyayazi contribution yakhe umbheje ngapha but yayizo understand kumdlalo angabuye serious ethi ngicela ningixolele ngikhulume kabi ngombheje ayenziwa kwimbali yakho lento awuxolisi njengesidididi abantu abakuthandayo ufuna bakwazi uku-understanda if u-serious noma udlala if abantu bengezoku-understanda uma udlala noma u-serious uyabona bese be-capitalize ngaleyo nto kodwa ama-opponent umsebenzi wawo ukuthi mayisekhulumile uma yogathi bakapitalize ngaleyo nto bashaye ama-opponent asebenza ngentuba ngesikhathi uKhuzani ekhuluma okhosini ama-opponent kaKhuzani kwakuyilungelo lawo lokusebenzisa inkulumo kaKhuzani uku-attack uKhuzani njengoba ekhulumile umthandeni ama-opponent umsebenzi wawo wokuthatha inkulumo ishaye kapha kodwa kona nothing personal nakho nami ngukho ngibhaka kuyahlo ngithi wena onyanyawo fuck off ngeke ngizongiphatha mina ngeke ngizongiphatha yabo ngeke ngizongiphatha so manje umuntu bengabe eyiteketi kuyateketiswa emhlabeni bafethu mangabe ningayazi dokuteketisa akufanele yonke into uyithatha serious wena kuyateketiswa noma usuxolisa futhi xolisa sakuteketisa futhi ukuthi nje awu kodwa ma 60s nani ma 70s ma 80s ngaba yini ngaphandle kwenu naba yini ngaphandle kwenu ukubona ibhola elibuye lidlalele yankunzi yakamakhanya ifikisho isho ibuye ishawu ngimphothe yubeke ngendlela emnandi ibuya ngenye indlela ibuyele embhedeni yenza izinto zayo abantu bagcine sebemjwayele sebeyam understand sebebonile futhi ukuthi benza izinto zakhe there is nothing personal uyabo indlela yakhe ukuthi unje yabo so akuyona yonke into ejudgewayo kodwa ama opponents ke ilungelo lawo loku-attack kodwa hayi ukuthi kuya-attack nawe umuntu ke manje ekumele ukhombise ukuthi kuyateketiswa nawe usuyatetema futhi no it mustn't be so it mustn't be so kusho mina uKimbhaka nginamandla amakhulu ngiyafika nje ngivela lapha ya edamini bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini baba angikuphindele ngithi mina angithi yambona umsholozi ziningi izinto ayayazikhiphe ngomlomo bangazizwa kahle abantu kodwa ukubona ama-MK ukuthi amdefenda kanjani uRamaphosa ziningi izinto ayikhipha ngomlomo bangazizwa kahle abantu kodwa ukubona ukuthi badefenda kanjani inkosi yethu iSilo ziningi izinto ayikhipha ngomlomo engaqondile okubi kuphahluka nje ayikhiphe ngomlomo babuya abantu bathi bayephi bayisupport leyo nto into eyenzakalayo mfethu futhi the more unabantu umholi you will never be perfect every time and now and then kodwa uyabona umuntu bezoyisha into aphinde ayiphinde enza ama-interviews athi hey mina nginendaba nama-80s uzokwazi ukubona ngisho i-facial yakhe expression yakhe ukuthi this dude is very serious iyalwa manje umuntu osho izinto eyidlalela mhlawumbe udeshile futhi uvele khona ingcindezi ethile leyo nto is not personal mina bengizosho if personal hayi that is not personal even namanje into asezenzile zama ukulawula isimo uyakhombisa ama-post akhe ukuthi uyawathanda ama-70s uyawathanda ama-80s nani but mawuyinsizwa kahle uwumholi awungazubona eParliament nje baze balwe kubanga igama elithi I withdraw mawucabanga yini indaba empilweni once wa withdraw njalo uya withdraw uyashintsha ube isidididana abakuthatha serious abantu awithdraw njalo ngoba into isinqumo sithathile nento oyishilo ba understandisa abantu ukuthi no it's not personal mhlambe bayizwe hayi kodwa ngiyaxolisa phambi kwakusasa khona othi hey wena indaba ongazange udlule ngapha ngiyaxolisa yini ufike ebani 5 minutes late ngiyaxolisa aha xolisa njengesididida axolisa njalo empilweni xola mina uKimbhaka nothing personal
nothing personal. Nawe futhi la ukhona kuyenzeka ukhulume noma yikuphi into ungaqondile kodwa uattacker uyiphahlukela nje. Uyiphahlukela nje. Futhi uyidlalela nje. Yabo, ungalindela ukuthi lento izo off ramp abantu ngempela basebenzise yona. Yabo. Mina ngikhuluma iqiniso mina mangafuni ukungizwa. Mina ngabuka nje mina uKhuzani bembhuwisha thi uKhuzani unje. Yabo. Lento was not personal. Lento leya. Lento was not personal. Ikhona indlela engayilungisa ngayo futhi lento leya. Uyabo? Kodwa engayilungisa ngayo. Ngathi is not personal. Ifana nalento ebishiwo kuthiwa umthandeni uyawubulala uMaskandi ngokufaka igenre lento was not personal. Kwakuyindlela yokungcweka. Deep down umthandeni ukhuphule kakhulu uMaskandi. Deep down ukhuphulile. Yabo, kwathi why i-album kaKhuzana imnandi impi iphi yona lethi ngena kulayini hayi wena omubi baba xa yakufakela mnandi kakhulu le album le kakhulu le album le kodwa babe ngilokhuza abantu uyabona abantu bebeshayana uyabona ukuthi hawu ngeke kushiba izinto ezwrong but i-album kaKhuzana imnandi le-album khumbule mina ngizochema mina lana mos ngochema lapho so awuwazi mawusekhaya uyi-80s uthi hayi uthaka ukumthandeni akasifuni thina xa lalela baba untekenteke lanto was not personal qala yini ukhe ngibhaka mawungafuni futhi ungizwa foko wayi wena ke manje